Wena Menzi, wena uyisidomu ngempela wena Menzi. Singathi sibhizi, ubhuti uyashada eMandaba, uKhuzani Ndlamlenze umfoka Mpungose, inkosi yomaskandi. Sibhizi, sibhizi, si enjoya udwendwe, siya celebrate ukuthi inkosi kaMaskandi yashada. Uyajika wena uzokhipha i-album. Usijwayela kabi, usijwayela kabi wena, wena Menzi, wena, wena mfana. Futhi uyisithuphethu nje, uyisidomu umthetho wakho. Akekho umuntu ongakhipha i-album kunje, ubona i-trend ukuthi yonke uKhuzani uyayidla, uvela usukhi izolalelwa ubani i-album yomuntu? Asinasikhathi sokulalela umaskandi njengamanje. Ubhuti uyashada, nkosi yami, asinasikhathi sokulalela umaskandi. UKhuzani Ndlamlenze uyashada, sibhizi nodwendwe, sibhizi nodwendwe, nkosi yami. Sisababaza umakoti weqhawe, sisababaza umakoti undlunkulu wakwaGuqa. Manje asinandaba nomaskandi okwama umaskandi, so ubona emva kwedo, emva kodwendwe umaskandi. Okwamanje sisababaza nje isiphalaphala sikaNdlunkulu wakwaGuqa. So yeka nje ubudomi, yeka nje ubudomi, Mabizela. Lento yenu yokuforce eniloni zenze ngathi ninamandla ningenawo, ukuphapha nje, ukuphapha. Uyaphapha nje Mabizela, uyaphapha. Ayikho lento yenzayo, ayikho nje lento yenzayo, uyabona? Sabhizi nodwendwe thina. Le lesijabane sakho esimnandi osikhiphile, sobuye sisibone, sobuye sisibone. Bekumele bewungeke yena uhlehlise le album yakho uyikhiphe ngo next week, ngoba okwamanje sibhizi nodwendwe. Uyaphapha nje, uyasiphaphela nje, uyasiphaphela. Ufuna manje senzeni ke manje? Ufuna ukumixa manje, sixove manje nangapha sibhizi nodwendwe, ngapha nangu nawe uyasiphaphela lana, ufuna singene ko YouTube nako Spotify. Usijwayela kabi nje kahle kahle wena, wena, wena Mabizela, wena Menzi nje. Uyisidomu ngempela, futhi uyisidomu ngempela. Angibonge ithuba kade uyadakwa. Isambane News, sibuya nazo zishisa.